Ya, ngizothanda ukunibingelela bafowethu. Namhlanje ngize la endaweni yakwagqikayo. Ngizolobola kanye nezibizo. Mina ngisuka kwaNgubane eMbilani. La sihlangane khona sihlangane eSangweni. Nginamahloni ukuthi sihlangane kanjani kodwa ke ngoba kukho kube sakwenza yikho umcimbi uzuphumelela noma enganguhlosile yikho kuze kuphumelela. Ngangihlosa ukuthi vele gcine kumakoti lo. Angihlale endabeni sihlangane Sangoyane lapho engangithwasa khona esasithwasa khona kushekani asithwasangani Awubona siqhubeke. ya sihlangane Sangoyane kwakhanyile isibongo ugobela wami ugobela wethu wasithwasisa uMakhanyile ya intombi eyishinge yangenwa amadoda ya yona intombi esithwasisile ke leyo yayisitshela futhi ukuthi ngoba senonile wenzani 1 no 2 kodwa ekugcineni kwakho konke ugcina ukugcinile lokho ngoba usukhanda icala. Nami ngiyalazi icala ngalikhanda namhlanje bengizofeza lona. Ngizolobola namhlanje ngizogcina umthetho ofanele ngiwenze ukuthi angazile ngokuzodlala ngifuna ukuzolobola. Injalo indaba. Ngiyaphela lapho. Angazi kumakoti thini. Hayi ngiyabonga ukuthi wangikhetha emantombazaneni amaningi. Thani ngibonga ukuthi ngenza umuntu. Nengasiyena nomuntu. Oh, ngoba ungaka yini? Ya, ngizwanga. Ungaka yini? Ngithanda ukubonga kuNgubane ukuthi ukwazile ukungenza intombazane ehlukile kwamanye amantombazane. Wakhetha mina emaningi. Ngiyabonga. Angikwenzanga intombazane ngiwenza umfazi.